Emakhosini Camagu Lesedi Lekganya, Mhlambululu Mme Onika, ohamba namabutho. Please don't forget to like and subscribe. True Church, eliphi ngempela, eyiphi inkonzo yangempela. Le nkonzo esikhuluma ngayo iyini. Now, ngizoyibekisa ebantwini abamnyama. Abantu abamnyama inhlupheko ngeke isuke kuthina. That is the sad truth enganipha yona. Umuntu omnyama ngazi ukuthi sazalelwa ukuphikisana na. Sazalelwa ukuthi coache impilo zabanye abantu. Umuntu omnyama uyakhona ukuthi while agwazekile noma namanceba nikhuluma kanjalo ngithi unamanceba kodwa uyakwazi ukuthi ubeke isandla phezulu kwenceba kodwa uyohlukumeza elinye inceba. Indaba yezinkolo emntwini omnyama iyinkinga, i drawback ebantwini. Why I'm saying so? Right now umuntu akakwazi ukukhonza kahle. Once ukhonza already nje irank kaJehova noma irank kaMdali inamasonto abizwa ngamagama amaningi. Number 1, ipostola nomzalwane bayalwa mara under 1 rank. Kungani kwamele sizithole ukuthi siyaphikisana? Ithingacaki. Kungani kuphikiswana einkonzweni? Le inkonzo lezi zigcwele sona amagama amaningi azo. Njoba sazi ukuthi sinabo Lekganyana, sinabo bani, sinabo Zioni, Apostola, sinama Catholic, Romans, under 1 umbrella. Okay, thingukenzele simple. I-interpretation ayifani. Lamasonto wabona wonke agcwele under 1 umbrella kaJesu, under 1 umbrella kaMdali. Is the way they do things, the way they interpret, or the way bayenza ngakhona. Now uqhamuke wena skeleton, uqhamuke uzophikisa. Well, asinamona phikisana impela. Thina senzena yekisa inkonzo sazi checkela uJesu siyamfonela ngithi isikhathi sika Jesu isikhathi sakabani. Nina philani ngomoya ongekho. Now inkonzo yangempela, inkonzo engatshelwa yona namhlanje ngibona ngingakhonzi, ayinayo i-membership whereby nibhalwa amagama ukuthi la sina 40 members. Inkonzo yangempela hayina ukuthi manje kubhaliwe phansi ukuthi abathayithayo abasebenzayo bayingaki. Inkonzo yona yodwa kwamele kungenwe kuphume. Inkonzo yona kwamele ingene iphume. Kungabi na specific members of church. Inkonzo enjani le nabantu umuntu wasonta kwinkonzo yakho mfundisi bishop. Bishop mara umuntu azabe na 5 years ngathi usejele uyimbophile. That's why abantu bangenayo access. Once namhlanje nanoma iphupho lingibonisile ukuthi uzothola bathini let's say maybe umoya wona wakho wakini noma umoya kaMdali uthi ngoba leskonzo yakho isadelay abantu abakhuluma too much awukuyovakashela ngapha kaShembe ukuthi uyothola inhlambulula uyovakashela ngapha eZCC or eZioni noma ebazalweneni ankhoni ngoba kuba ngathi uyini uyimenemene hayibo
Umoya womuntu awukheshwa umunye umuntu. Ngisho nangale kubogqobela namathwasa kunempe enkulu. I-separation anxiety shabantu ayidlali. Because naba program ukuthi bazoba under nina, then there's no growth emasontweni enu bo bishop nabafundisi. Inkonzo yakho bathi they must exchange ama souls mabaphola bahambe inde indlela kamoya. That's why nibakheja ngama uniform namhlanje. Because of inkonzo kwamele kwazi inkonzo kwamele zivule not Sunday kuphela. Ilanga le collection kwamele zivule throughout. Kuthi namhlanje mangithi iholiday ngifuna ukuya IPCC ngithole kuvulekile. Ngifuna ukuya eKalikhanyana ngithola kuvulekile. Futhi uLikhanyana wayithola inhlakanipho yakho. Ngithola uncedo nanoma kunini. Manje uya kumfundiswa owumzalwane ukuvocation nomfazi wakhe nabantwana bakhe. Abazinikelanga mabathi dedela konke uzilahlele kumdali anikwazi ukuyenza lonto. Ngoba uba ejele ungazange ufakwe ejele umuntu yona umoya oyingcwele uyakheja. Ngisho nanoma ufisile ukuyaphi ukuyenza. I'm one person ongaphile under pressure. Under pressure yaba friends ukuthi ngesociety ngabani yes ithi ngayilapha ngisho ukuthi ningawahamba ama society kodwa namhlanje we've got abafazi namhlanje abaseba nama depression ngoba umngane wakhe uthenge iTV. Mina angifuni ukubheka ukuthi umngane unani ingakho ngizihlalela ngedwa ngibhekana nani igoli zika moya. Yiyo iachievement enkulu. Ukuthi le task engiphiwe yona ngiyobhekana nayo. So inkonzo zangempela kungenwa kuphume kungenwe kuphume. But la eyenza ukuthi inkonzo zibole namhlanje igama lenkonzo ukuthi licekelwe phansi it's because of ni faka abantu kuma membership ezif ngathi they are worshiping under a cult. Ngaphe bungomeni impande yekubophile seseyidlozi lakho leli decide ukuthi uye kugobela. Sekuyimpande umthetho wempande baningi namhlanje abasebenza ingidumba useless zizamba amagundwane namaphela nama spider web because of lempande leyo nempande engqolile vele. Ugobela ngakenzela into right kodwa impande yenu ibolile. Emakhosini akuyokhanya, please don't forget to like and subscribe.